Ayuweni Phuma Vundla. Akayikhumi intombi, akayiculi intombi, akayiculi intombi. Woza Mavundla. Uye wabale kulomthatho. Ulomthatho mama. Lalela ngithi sine intombi zonke lapha. Sine insizwa futhi zonke. Yikho sithe kuphela sicela intombi zangempela nezinsizwa zangempela. Ufuna mawuvuma ngisho ngabe kuthi ungaphesheya. Uvuma kodwa ngikuzi tawuso madoda ngibhekene nengwe nengonyama. Sangena la ngaphuma la. Sangena la ngaphuma la. Ithi ngangena la ngaphuma la. Angena la ngaphuma la. Lumshayela Hayelani lumshayela Utheke nje kusemnandi nje ungonakele lutho sonke sitshela ukuthi phela singamajongo siyintombi nezinsizwa ngavele ngasukela intombi izwe lonke libuka ngenza into engakaze yenziwe umuntu emhlabeni ngane sibinde sedlula ngisho nesamakhosi abakhona ngaphambilini ngasukela umuntu izwe libuka asibingelele abasibukayo kuma pages ethu onke ka social media TikTok Facebook, Instagram, YouTube, Mavundla Media Experience ubingelela nomhlaba wonke jikelele ngoba lento ngayiqala umhlaba wonke ubuka ngenxa yokuthi ngangingazenyezi ngento engangiyizwa ngalokho engangikubona ngasukela intombi lapha engiyibukayo ngibuka ubuhle bayo ngizobingelela lethi khona bathi akabingelele ngakubingelela egcineni ngoba manje angithaqondi lutho manje khona nanezitha la endlini Asukela intombi ngiyibuka lapha ku social media iyala amantombazane ineyalo ezinhle zokusikhulisela kwamantombazanyana ethu okusekuncane okusakhulayo ingikhumbuza kwethu ingikhumbuza kitho yaye showe le enyathi ngubhoja umuntu wamsengana konke emnyama yazona ithole futhi labo mshayikanda bemleka umsilani kanti ingosi ngemva usawu sinkondlo sivunywe phansi avunywa phezulu Athi mina yakwethu le ngizikhuluma ngikhumbuza umama nendlela eyala ngayo dadewethu ngase ngithi utshela amajongo emva athule utshela amajongo manje athule ngoba sesiqala lento sineyinhloso zalento esiqalayo siyacela nje ingane zethu kwalesi sikhashanyana ngase ngithi Nkosazane ngathola isibongo ngathola nanokuthi isuka le enkandla ngakithi uHomeline funeka kuvele nalokho ukuthi uHomeline ukwenzela kuvele nabaqhamuka emva kwalokho ukuthi bawuHomeline nini funeka kuvele nalokho ngathi mina Nkosazane cha bandla ngayibika kudaba lami abaningi bayalwazi ngayichazela inhloso enganginazo ngoba nasekhaya akusekho umuntu sesethembe yona yayinenkani ke iphuthe ngalenzayo elokutshela abafowethu ukuthi noma kungathiwa le ngizoyiwisa le ngingakayi kuyona ngoba nganginokuzizwa kuyo ikhuluma ngathi mina mase ngeke ngaqhamuka sizozwana ngoba vele ngikhona ngaphakathi kuyona ukuthi nje kuphela yona yazi futhi ayingazi nanokuthi asikaze sihlangana hayi ebese angeke ngisanda kakhulu ngizosuke nifuna ukuqoma nonke hayi ushuthi ke hayi Nkosazane ngiyibeke ke inhlelweni zakhona ngibika usizo lami nokuhlupheka kwasekhaya nenzuzo ke nje esiyoyithola ngokuthi mina nayo sibambisane kulobu budlelwane engibakhela basekhaya
yakholoza ke njengenjwayelo baningi ke abanewethe siyababulala ngamapani la baningi bethi bayazama kuthi nje kuvele kuthi nje enye vele ishayiseza ithi kanje yabo kwase qhamuka mina isibonyo sentombi esimamatheke maqede yaphuma intombi esokweni athi uyabona bafanele abantu izinto ngesivayela isiphingwe eziqala noma yayigoloza kodwa yona ngokuthi ingidedele ngibika inkinga zami kuyo yaphendula ngaze ngabona hayi sekuyinkani yaphendula ngaze ngabona idazinkani nani noma ningayibheka nje nizoyibona uhlobo lwenkani vele ase ngithi ke mina kodwa ke ngoba vele akuqonywa ngamagama kuqonywa ngenhliziyo sengiyitholile inhliziyo yayo ngayibonthi sesiqala ukukhuluma udaba lwemizi manje ngikhulumela umuzi wakithi kwaTotisani ngikhulumela umuzi wakithi kwaMavundla nayo sengicela ukukhuluma nabantu abadala manje oyise odadewabo abadala ngicela ukukhuluma noma wayo manje ngoba lento ngathi ithanda ukuyidida lengane ngathi lento inkulu kakhulu kunayo yona ngokuthi ithi ayivele ngizofika nabo sisi injalo ke yathi ngizofika nabo sisi ngathi mina mntanami uyazizwa ukuthi uthini yathi ngizizwa kahle athi mina ke asakheke usuku kwakusekujanyana salwakha kusuku into esona ngayo ukuhlehlisa usuku izitha zangena lapho kuhleni usuku lusehle ngoba ingane yayikhomba ukuthi thina singafika kwakusasa ayi kwasho ukuthi ke ithi osisi bayo ngenxa yamatasa ngeke bekwazi ukuphumelela ukuthi befike sase sakha ke usuku lomhla ka21 ukuba mayifike ekhaya kwaTotisani izongitshela ukuthi ayingithandi sasihle kusuluko thina sizinyathi ngoba siyazi ukuthi mayisifika nodadewabo isho ukuthini emveni walokho ke bengilongitshela nje ukuthi mntanami mina ngeke ngisakushela mina angikwazi ukushela umuntu esethe angiye kodadewabo mina sengilinde obani namanje ngoba ngila mina iyodwa into esengiyilindile ngizobuzwa kodadewabo ukuthi uthini lo ngoba ngakhuluma nengane kubona wonke umuntu engifisa ke ukusho la ukuthi sithe sisalindile khona la einkundleni zokuxhumana uqhamuka nje uqhamuka omunye nje umbhemu ngiyamazi angifuni uqamba amanga ngenze sengathi mhlawumbe isikeshi lesi akusona isikeshi lesi ngiyamazi lo mbhemu hawu futhi ngiyamhlonipha nje ngiyamazi nanamagalelo akhe ebuholini uyakhuluma lapha ku social media uthi enganeni you must tell that boy ukuthi he must go to invoice to inbox ningixolela isingisi ngisazi cishe ngathi invoice uthi you must tell that boy he must go to inbox ngambamba kwasho ukuthi ngiyasazi isingisi kancane phela ngabamba nje igama elithi inbox athi mina kusho ukuthi yini edala ukuthi angiphuthumise kuphi ku inbox nanokuthi indlela wakhuluma ngayo yangenza ukuthi maye ubani kathi manje lo mbhemu lona ngasuka ngedwa one man ngabuza ukuthi kuphi kwemtolo hayi bangiyalela ngaqonda khona afike athi imtolo afike ngacela wengangibacela angifuni ushintshe iningi ngoba safike sakhulumisana njengabafana bafowethu sakhulumisana njengani mina nomtolo sicaciselana cha baba umtolo bekungafuneke wenze ngalendlela naye wathi hayi Mavundla sakhuluma nje saqeda futhi savumelana saqeda nomtolo nami ngabona futhi kimi wavela njengomuntu obekungazi ukuthi iphutha la kunjani uyalibona hawu tukutuku nonke nani khona kungena ucingo ekuseni luqhamuka ekhweni lami ucingo luqhamuka ekhweni Lutho ucingo Mavundla ubuye njani kwamtolo Hayibo umtolo nakhona ucingo lungena njani lelo hayi
ngidideke ngingazi ukuthi ubuyafunani kaMtolo ubuyafunani kaMtolo uyafunani kaMtolo hayi bese mina ngithathe angilinde kancane mama ungadini ngana kwethu ngoba ngiyazi ukuthi awuyena kodwa manje uyangixina uyangijaha ngathi mina sihlangane ebusuku sahlangana ebusuku ngo9 o'clock isikhathi sethu mina naye sokuhlangana ngicela nisazi leso isikhathi sami naye sokuhlangana ake uma esefika umbuzo wakhe wokuqala uthi kuba bonke abantu kanti ngiyaqala ukushelwa ngomtolo kuba bonke abantu ebebe ubusungabahlasela usungazi uhlasela uhulumeni emva kwezinto ezingaka uhulumeni asesenzele zona ngithi mina hayibo cha kungithi ukudideka kancane ngiyazi mina ukuthi uhulumeni usesenzele izinto kodwa ngixakwa ukuthi pho yabo kwasho ngithi vele ngikwankwaze nami ngithi mina uhulumeni sesenzeleni ayabaleke ukuthi uhulumeni wasilungisela ugesi ngasekhaya ngithi mina kwakuwumtolo wasesigxotsheni lapho kwakugibela umtolo kulo gesi ithi yona kwakuhulumeni kaMtolo kuyimanje thina ezikoleni siyadla siyabusa siphuza amasopo ngithi mina pho ungaka usho ukuthi isopo likaMtolo kusho ukuthi nje wena njengoba ungaka nje kusho ukuthi uthi kimi isopo likaMtolo uyisopo likaMtolo wena hayi shothi mangiyibuza nje imbuzo ngoba ikhuluma izinto nami angifuni ukuqamba manga nami esikoleni shem ayisazuza kakhulu ngokuthi sithola ukudla emveni kokuhamba singadlile angifundi kuyibalekela lonto angifuni ukuthi ngoba nakho ungazwene nomtolo bese kuba sengazi ukuthi ingane yayiqamba manga uma ithi emveni kokungena kahulumeni omnyama sazuza thina kunezinto eziningi ezazingenzeki kodwa ezenzeka kulo uhulumeni omnyama ngathi mina hayi mntanami lembuze ngathi mangubuza wona iyaqaka awubiza yena umtolo lowo ke manje afona umtolo mina ngangithi umtolo ingane uyayiyala nje njengomtolo phela esimaziyo uma sengithi umtolo ngiyambiza phela ngizomcheck ukuthi umtolo senenzeni ke njengohulumeni hayi achaze ayinganeliseka futhi nami abaningi nje babona mase sikhuluma nomtolo abanye baze bathi mina nomtolo siyabangani kusho ukuthi lento sesifaka ipolitiki in because umtolo wayesho into engivele nami nginjani ngiyayazi ukuthi asizwene ngokuthi ufuna ukudla la nami ngifuna uyabona akusho kodwa ukuthi mayechaza lento ayichaza umtolo unamanga ngoba nami ngiyayazi ngona kushuthi mina ukuthi sixhawulane nomtolo nakhona ngiyitshela ukuthi sixhawulana phela ngoba useyichazile lento kamuva umtolo usethi ingane mayiza kuyofuneka ikhethe phakathi kwami naye hawu sesikhetha phakathi kwami nawe manje futhi ngase ngithi awuthi ke ngimsebenzise ngoba uthi uhulumeni ngifuna ukubona ukuthi uhulumeni oyigcinayo nizethembiso ngathi ke mtolo ngaleli yalanga lokuqonywa kwami ngoba ngiyaqonywa namhlanje angifuni ukukhohlisa ngiyaqonywa namhlanje ngiyaqonywa mina ngathi ke mina ngaleli yalanga lokuqonywa kwami kuyobe kugcwele insizwa kugcwele intombi ngifuna makuwukuthi uhulumeni mtolo ungihlabele inkomo embili sokuthi nje kudla intombi kudla insizwa wangimangaza umtolo wathi ayushentshweni awu ngathi okay emveni kwalokho kuningi kokunye ngiyokuchaza mhlawumbe ngesinye isikhathi kodwa ngijahe kule ndawana ke umtolo ke namhlanje ufike nabangakubo kodwa engibabona ukuthi bayathanda ngibabona nje ngibabhekile ukuthi nabo bayangithanda hallo bonana hallo bo baby hawu bavuma suka madoda ngifuna nilahle ibhekile imbovu imbangi yami so ke namhlanje sisosukwini olukhulu ngingowesilisa okholelwa kakhulu ekwenzeni izinto ngendlela yesintu ngakhula kahle ngakhulela emakhaya ayenayo yonke into ongayicabanga ngaphandle kwemali
sasicebe cishe ngayo yonke into ongayifuna emhlabeni sashoda kuphela ngemali. Yingakho kwabanye bethu okuthe noma sekufika imali sangakubona ukubaleka nokubiza kwayo ngoba sikhulele kubantu ebebeyiphethe yonke ingcebo edingwa umfana nentombazanyana esakhulayo. Nasekwesheleni kwethu asesheli ngoba sishela ibele noma isinqe noma ihips. Asihambisi ngalokho ekwesheleni kwethu asesheli ngoba sithi oqomayo akaqoma amagama. Ngoba baningi kini mantombazanyana nabafanyana abasakhulayo abachazwe ukukhuluma kahle kumfana nanoma belimala izethembiso ezenziwe ngamagama inhliziyo ingekho. Now okwami okukhulu kakhulu nengifisa ukukhunjulwa ngakho ukuthi ngilo owakhuluma amagama elengisa inhliziyo kulawo magama nowaqomayo wayeqoma kakhulu inhliziyo ukunamagama. Sikule ndawana ke yokuthi kunabafanyana abancane sizibonelo ezinhle kubo abanye abala abazothi bhuti Mavunda angaze mina ngibe naye ubhuti omdala mina angakaze ngibe naye ubaba kodwa selokhu ngaqala ukuba umngani nawe ku social media uningi engizicoshela khona uwena kakhulu lo mcimbi namhlanje noma iyaqoma noma ayiqomi intombi ngiyafisa ukuthi kulabo abahlanyiswa kakhulu ile concept yokushare because angiphinde ngikuveze futhi. We are shaping social media for a meaningful cause. Asifuna umuntu ongena ku social media ukuzochitha isizungu. Sifuna umuntu ozongena ku social media azosikhulisela abafanyana abancane, asikhulisela amantombazanyana amancane, badiniwe abafana bethu, badiniwe amantombazanyana ethu, amanye akhuliswe abazali ababakhulisa ngabodwana ngoba umzali wagcina ebambelele egameni lika baba kamfana, umfana wabaleka nenhliziyo. Sizothi ke bafana bethu ngesikhathi nikopela baningi abanye athi Mavundla kade nganguwina ngaloshunu wakho. Siyafisa ukuthi ngesikhathi uwina ngaloshunu kwaMavundla kodwa ube ungawini ngenhloso yokubulala imizi yobaba. Ungawini ngenhloso yokuthi wena uklebeklepula bayosala bethunga banenaliti. Asifuni ukuthi uqale lento ngokulala nezingane zabantu uyiphuca ubuntombi bazo uyishiye kanjalo emveni kwalokho uthi ayithathe ubani. Uma ngabe lamagama uzowasebenzisa akube ingenxa yokuthi aphelezela inhliziyo yakho ngokwangempela ngoba sizama ukwakha imizi enobaba nomama nezingane. Sizama ukubalekela imizi yezingane ezikhula ngazodwana. Okukhulu nokungaphezulu kwakho konke siyafisa ukwakha ubuhlobo osebaphela phakathi komuntu omdala nengane. Izingane nabantu abadala bayaxabana balobu buhlobo engizama ukubakha nokadlaba engizobakha namhlanje. Sifuna ukukuvezela uhlobo lobuhlobo nokuthandana okuzosibuyiselela isizwe endaweni yaso. Njengoba ngimshela uDede ngifuna ukuthandana naye futhi ini uDede. Ngifune nanoma sixabane ini uDede noma sixolelane ini uDede. Kodwa ke phela khona ezinye izinto esiyobuye singazenzi phela uDede. Ngoba amanye amaphutho nakala lapho abazali uma sebenza izinto zabantu abadala phambukwane kwezingane abanye bexabana ngisho phambukwazi izingane ihambe nenzondo ezinye ziyibulala ngamaphutho abazali ezingahlangene nazo kodwa nje because isithatha umthwalo yabantu abadala yayenze yabo. Yaqala leyo nto, yaqala lapho lento Masango, yaqala lapho lento Madlamini. Namhlanje ngizokweneka inhliziyo yami ngifuna ukuthi ke singabakwamavundla nina bakwashezi siyabonga ukuthi nifikile. Ukunyathela nje kukodwa kimina sekwanele. Indlela futhi agqoke ngayo umntakwethu angimbone ngehla nezwe shona ezansi le ugqokise komakoti baseshowa nimshayeleni izandla. Noma ke abanye kade ke belokhu bengikhalima bengibuza ukuthi Mavundla yini le ntombi bengisola kulento ebikade isho umtolo ukuthi yini uyiqonde nje ngqo. Sikhathele u-inbox. Uma ungakungene nje manje ku-inbox wakho ubone lo mfana wathini uphi manje. Yabo lo mfana umbiza nge-X.
ubuyele emuva uthi ngiyakhumbula la ngingalali ngenxa yakhe ngihappy shame ngangihappy wangihetha la udoti yini na o inbox sekutholakele kodwa ukuthi umntolo ubethini kuntombazane kuma inbox uma ke lavela nje ithuba ngizosho ukuthi ubethini ku inbox ngicela ke ukuthi ngithi ke ngiyayivala la ngiyivala nje ngokusho ukuthi kwasuke laphi lona wesifazane akagcinanga nje ngokusebenzisa usocial media ngeenhloso zokuthi achithe isizungu kodwa usakhela amantombazane ngiyafisa ukuthi aqhubeka kwenze lokho noma ngabe kuthiwa akangiqomanga noma ngabe kuthiwa ungiqomile kodwa konke engitshela ukuthi uzongiqoma abathandazayo ngicela bengithandazise zikhona ninyathi lapha baba sengizokhuluma izimodeli hawu baba ufuna usho kanjalo nje wena uthi hawu baba sengizokhuluma izimodeli ethi hawu baba sengizokhuluma izimodeli baba sengizokhuluma izimo hayi ngiqedile mina ngishayela izandla futhi